Ibonani guys, another day, another story. Ngithi mina nikuphi ugirl edlungulwa ubhuti wakhe nabangani bakhe. Ubhuti wakhe engazi ukuthi ubhuti wakhe. Lalelana istory ama-secret abazali. Hayi uthi ugirl ke hayi ngakhula nje ekhaya kuyimina ubaba uma soba u3 kuphela. Lokho nje ngazalwa ngingedwa ekhaya. Yabo. Uthi hayi shuthi ke ubaba wayethanda ukuba nengane yomfana nayo kodwa bengayitholi benoma yabo nje indaba engangiyibamba emoyeni nami ukuthi ubaba unokufakela uma pressure ukuthi ufuna ingane yomfana kodwa akayitholi. Hayi shuthi ubaba waqingana ke ngasese wazalisa umuntu wasendaweni wamzalisa ingane yomfana. Kanti leyo ngane le izokhula kushuthi ibe ingane yomdlwembe ehluphayo yabo. Hayi uthi nangempela ugeli ke hayi kube right ke uthi hayi silentuzeke uthi ngikhule ke mengikhula nje si happy family but nje kunale crack encane ukuthi babuhleze efakela uma pressure ukuthi ufuna ingane yomfana. Hayi uthi ke khamba isikhathi ngikhule nami ngibe uhlupho yabo sengipaprokile sengiyagroove sengenzani. Uthi one day ngibuya kwigroove ngvedane uthi sasiqeda kuhlukana nje beqeda kungidrop uthi kude ukuyekhaya bokude imoto ayikwazi ukungena nje iziyobeka phambi komnyango so ufika ungena uphinde uwalke before uyongena ekhaya. Hayi uthi nje bese isuqeda ukungishiya nje imoto ngehle because sasihamba ngemoto nabangani bami sas request. Uthi ngehle uthi mangehla ngilentuzeke ngihambe. Uthi ngisahamba nje kuvele kupaka imoto kuma abafana bengixoxisa bongathi bangishela bengibuze wena usukaphi yabo uthi nje isanda kusuka imoto qeda kungishiya kusakumain road. Uthi bengibuze usukaphi uthi usukaphi ebusuku yabo were kube ngathi bangishela. Uthi hayi mase ke bevedane bengidonsele phakathi emotweni uthi ngithuke kodwa futhi kunokuthi ngidakelwe nje angiboni ukuthi kwenzakalani. Uthi bengithatha abafana behambe nami efike bengihlukumeza abafana uthi bangidlungule mhlawumbe babeba u4 abafana mayisho. Hayi uthi okay fine hayi kuthiwa ke kulentuzeke bemshiye lapho esigangena njalo leyo bengamlimazi bengambulali bengamenzi lutho because vele kwakusaba abafana abancane futhi bancane kunayo ugeli. Hayi kuthiwa nangempela ke ugeli alentuzeke kube indaba nje ubaba akhethe nje akekho umuntu ongahlumisa ingane yami kuthuleke kanjalo yabo. Ethiwe phenyo le ndaba ubaba wakhona eyifight lento yenze ukuthi nje kumele ukuthi igcine kubanjiwe ukuthi kwenzakalani. Kuthiwa ikuphenyo ayigcine kuvela umkhondo ukuthi umuntu owenze lento mfana wangakhona endaweni but kwesinye isigodi yabo. Ayithiwe umuntu owenze lento le abafana bakuqala njalo nibona abafana bawuhlupho kanjani. Hayi kuthiwa nangempela hayi angazi ngenzakale kanjani ukuthi bebanjwe ke bonke. Ibizwe intombazane because abafana nje kuthiwa babengayifihlile babengelutho so ayingakhona ukuba recognize. Kuthiwa ibizwe intombazane kuthiwa izoba recognize. Hayi kuthiwa nje hayi nobaba ezendiza ke makuthiwa sebetholakala abantu abalentuzile labo kuthiwa ezendiza ubaba wakhona naye ufuna ukuzoyibonela. Kuthiwa hayi mefika kuthiwa mefika hayi une anger yokuthi nje ufuna ukubuka lo muntu odlwengula ingane yami. So mefika hawe ma uyayazi phela ingane yakhe even though yona ingazazi ukuthi ubaba yabo nale enyayazi ukuthi usiswa nobhuti but ubaba wakho uyalwazi udaba. So hayi mefika noma waye ungane ukhona la uyakhala ukuthi ingane yakhe iya accuse noma abafana sebefikile because nje phakathi awufuna nje ukubabulala. Hayi kuthiwa nangempela kufika lo baba nomama nengane yakhe kuba u3 bazoza ukuthi yoba lezi gebengu bakuthiwa seyibanjwe igebengu ezadlungula ingane yabo. Kuthiwa mabefika kuthiwa nje lo baba evedane akwazi. Kuthiwa indaba ethi ayakwazi ukuthi ayijike indaba ethi akwazi ukuthi ngaba abafana abancane kanje abakwazi ukwenza into kanje kuthiwa ingane ethi nje yibo ushosho yibo and nangu lo aggressive kakhulu lo wakubi impela. Ayithuma wamngane akhale athwale izandla ekhanda kuthiwa vele amasebona ukuthi ayibo ingane yaboshwa kuthiwa athi nje sibanibani ebiza ubaba la walengane ngegama athi nje lo ababa uyahlonishwa abizwa nje ngegama kuthiwa vele embiza igama lakhe athi nje sibanibani awukwazi ukuyekela ingane yami yejele. Kuthiwa athi nje lo baba yabo lokho engene entangeni kuthiwa emncane ethi ngiyacela ungavumi ingane yami yejele. Ayithiwa nje kuyabo lo baba kuthiwa umama abambelele azathi lo mama awuyeke umyeni wami wena angeke ingane yakho ukuthi ngafika ihlukumeza ingane yami bese kuphela kanjalo kumele behambe beyojeza. Kuthiwa nangempela ke amthatha amaphoyisa umfana ehambe. Kuthiwa lo sisi lo abuye Nkosi yami azongcina.
ngasho ukuthi ngeke awukwazi ukuthi uyeke ingane yami kanje. Uthi uGeli ka overhear yena uma ulosisi lo because wafika wacela ukukhuluma nobaba wakhona amuzwe ke esho ukuthi yena egcineni phela ingane yakho le. Uthi uGeli ngitshetse angizwanga kahle yezwa. Uthi hayi abuye asho ukuthi nje ngeke azakhale lo sisi bese bebe ngathi bayaxabana manje baxabana yaphuma umama wakhona abuze kanti kwenzenjani. Ayithwala umama lo vele sije niyakhuluma ke manje usekhathi ayithwala impela ke athi umama khona khuluma athi ngiyakhuluma ke manje sibani bani esho leli gama lababa la ekhaya ngiyakhuluma mina sengikhathele thwawuna ngempela umama asho ukuthi into engiphatha kabi kakhulu ukuthi ubaba kwakho wathana nami wayengayitholi ingane wayethi ufuna ingane umfana engayitholi so mina ngamzalela ingane le ngane le ngenxa yokuthi ubaba wakho ngilokhu ngimtshela ukuthi ingane kumele zazane kumele azame egcineni ukuthi azongintroduce kunina as much as ngeke kube right but at least ingane ziyobe zazana yabo. So ubaba lokho enqabe ethi uzobhidlizeka umshado wakhe were so ingakho namhlanje ngithuka kangaka because le ngane le ubhutwayo lo hayi kuthiwa lo mama ethwala izandla ekhanda useshokho ukuthi ubhuti unengane lo baba ngaphandle ushokho ukuthi engane kushuthi idlongu lo bhuti yabo nje kube isidididi ongasazi. Eyithwala mama athi nje ngicela ngihambele emzini wami angizwa lento eshoyo indoda yami ngeke yenze into enjalo I can never be nale ngane ithi nje ngeke kube ubhuti wami lo wami Dlwembe lo wangenze nje so ayibemxosha umama hamba eyithuba bakhona sanje athi guys ngalokho nje sigudla igquma vele kukhuluma iqiniso. Mina nganginenkinga ukuthi ingane ngangifuna so kwaba nento kanje njengamanje ngenxa ukuthi ingane bengazani ngakho sila isikhona but nakhona ngangizama ukuprotecta wena mngami were athi nje ancenge ukuthi ucela ukuthi kudroshwa ama-charges engabadroshwa ama-charges e-rape. Hayi kuthiwa nje athi nje umama wakhona never akukho ma-charges azodroshiwa la. UGeli naye kuthiwa anyanye more mesethola ukuthi ubhuti wakhe lo ekhohlwa ukuthi phela ubhuti wakhe bengazi kuthiwa akukho ma-charges azodroshiwa. Kuthiwa hayi ubaba wakhona-ke belento zibetholeke ukuthi ubaba wakhona usenkingeni ahambe nalo baba ngasese ayolentuze yoshoka ukuthi yena umfana ebe-introduce kuyimande benze proper introduce wena ubaba wakhe lo sisi lento banayidlungula kwakubhuti eyokuthiwa umfana evedane ehluleka ukuphila nalento kuthiwa ahluleka ukuphila ngalendlela ukuthi nje wavele wayibulala ejele ocommit suicide washona kanjalo kwavele kwaphela nje kanjalo nalo baba waluza ingane yakhe nalo wamama lo waluza ingane yakhe nale ngane yangaphindi yaba nobudlelwane nobhutayo so nje kwavele kwaba nje isinyokotho esijalo. Sifika lapho story sesangamhlanje. I hope you guys enjoyed it. Niqhubeke ningisedele more stories. Thank you so much for watching.